ask him. Mfowethu, orina uzomnikeza le 1000 ayiluzile na? Siwinile ngithi 40,000. Yo. Mfowethu, she lost 1,000. So uzomnika le 1000 ayiluzile. Nawe yazi nami bethu phela ukuthi yamehasa awuleke plan to 1,000 uzonginika yebo noma cha? Nxa uthi ise hustler what uzoyenza ipha. 1,000 uzonginika yebo noma cha? Awukuyazi sezingizama ngama Yo. 1,000 uzonginika yebo noma cha? awuyibe. Isilokhu uzongixolela. Usafuna unginikeze chance? Ngizozama ukunikeza. No. Bye bye mfowethu. Udidekile nje umjidesi. Yo, hayi. Ufila kanjani? I'm hurt. Should we organize your counseling? No, umjolo like and like I was excited because I felt ukuthi ngazathi ukhuluma nathi. Yebo, because we don't have a child. We were planning on having a child. So kusho thina because obana abantwana so. Yo. Hectic. But ke Sorry ne. Organize your counseling ne. okay. Izokusiza, yeah. I saw this thing on MacG podcast ne. Wathi uyayikhotha na. Angazi ukuthi bakhuluma ngayo. Basuke bakhuluma ngani? Angazi. Uyayikhotha na. Angazi. Awazi. Ini? Ngiyayikhotha. Angazi. No, ungajele mina ngicela camera. Abantu bafuna uyazi. Angazi, khulunywa ngani qala? Khulunywa ngani? Nama ngazi. Noma ngazi. Mhlambe yayikhotha, mhlambe ngiyikhothi, angazi. Uthe mhlambe? Ngithe mhlambe ngiyayikhotha, mhlamba ngiyikhothi. Angazi. Yini lekhulunywa ngayo? No, sesiyazi. Unazi ini? Awu uthi ushilo umuntu uthi mhlambe uyayikhotha. Mhlamba ngiyikhothi. Kukhulunywa ngani qala? Hey. Tele camera. Uyayikhotha ra uyikhothi? Yes or no? No. No, ngiyikhothi. Ini? Angazi. Bye bye.